Mlalela umsakazi ngoma FM @point lami igama nguNhlanhla wakabuthelezi kama Zigodi. Sikubingelela sikwamukele kunongoma FM YouTube channel. Nanjengoba ke namhlanje kuumgcibelo umhla ka17 kuAugust 2024. La khona kunomkhosi wesivivane la konongoma esigodlweni kwakhangela amankengane. Umkhosi wesivivane ezokhumuleka ukuthi ke wathulwa umntana enkosi indovukazi yesile esikhotheme umdlokombane umntana enkosi eMansombi Dlamini Zulu. Noku namhlanje ke bese bona inkosi ebusayo njengamanje inkosi uMesizulukazi lethini ukuthi ke lo mcimbi omuhle kangaka awuqhubeke ukuze ngempela kukhunjulwe indlovukazi yesilo ngawo ke wena lo mcimbi njengoba ubona ke uyibukela ke la ngemumva omama bevikeliyela kumnandi becula amaculo esintu kodwa ke sike sesikhuluma ke ikakhulukazi naye ke owengamele wona omama besivivane umama ke umntwana okanye ke umntwana uThopi nokuyena kusibeka esithombeni ekutheni nabasagcini ngokufundisana bengomama bebodwa kodwa ke babiza nezintombi lezi esuke seqhuzukile ukuze bekwazi ukuthi nazo beyifaka endleleni beyifaka eMotherland ekutheni uma ngabe umuntu wesifazane usiphatha kanjani uniyazi ukuthi imoto ayihambi mayinjini ngekho iyamanse unkosikazi ohlakaniphile wazi wonke amakhona omzwakhe ebhekelela ukuthi uzikhaya beyikhaya linjani abhekelele ukukhulisa kwengane ukuthi ingane ukuze ikhule kube ingane efuneka iphathwe kanjani intombi ke esibanayo futhi lapha ezele ebikade ihamba umhlanga noma ke kukhona engakaze ihamba umhlanga uthola ukuthi ibe isiyephuka yazala ayisathathwa umyeni lo isoka leli elimlimazile igcina intombazane ilahlekelwa yithemba lempilo kanti swengesiyo umsakazi isiphetho sempilo usengaqhubeka uyiphathe kahle ngoba uyiphatha kahle kuzala impumelelo kanti ke sibe sesikhuluma naye ke uThobile Sifunda okuyena HOD waka Department of Arts and Culture esibeke esithombeni ngenhloso yosuku lanamhlanje emva kwalapho sibe sesikhuluma nongqongqoshe wawo lomnyango Arts and Culture la esifanezweni kwaZulu-Natal umhlonishwa umuntu omuhle Khawula naye kuphinde futhi engezela ukuthi yini inhloso yabo yokuxhasa wona umcimbi ofana nalo phinde sengezela nangemcimbi abaqhubeke nayo ethinta ubukhosi nobuciko bakwaZulu sibukele umlaleli njengoba siqhubeka thathela bukhomba konke okwenzakalayo nangokwethu nje siyafisa ngabe ngempela sikhuluma ngendathane yabantu abala kodwa ke njoba ubeka nawe umsakazi siphoqwa isimo ngoba imali ziyeza nqunu manje ke lento yenza ukuthi inhlelo noma besifisa kanganani ukuthi zibe enkulu bese simana leyo nkinga ukuthi cha ke yiyo engasavumi imali kodwa ke siyafisa ukuthi omama baqonde ukuthi lokho esikwenzayo sithi ke mabesuka la nabo bawuhamba baye lapha bafike bawokhela umlilo madoda ngamamazwi uma ngabe ukhona la uyakwazi ufika uye ekhaya bese abantu abawu20 abawu30 abawu50 abawu100 bakwazi ukuthi ngawe impilo zabo zishintsha ngoba usuke esivivaneni umkhosi lona wesivivane umkhosi ohlanganisa kakhulukazi omama ngokwesiZulu nangokwesintu siyazi ukuthi omama ibona abanikazi bamakhaya ibona abantu abagcina emakhaya ibona abantu ababheka imizi ibona abantu abakhulisa izingane ngakho ke asifiki namhlanje bafike ngolesine omama bebelapha nayizolo namhlanje baselapha bazobamba kusasa sonke lesikhathi bahleli ndawonye banezingxoxo zabo baxoxisana bacobelelana ngolwazi banikana amasu okubhekana nesikhathi namhlanje esiyinkinga egungethe imizi imiphakathi nokukhulisa izingane benza lokho ke bese kuthi ke ngosuku lanamhlanje bese ke kufika isilo ke phakathi kwabo sesikhona ke isilo sesizobeka inkulumo yaso ke bese sithuma ke omama ngoba ubonile nje ukuthi bathi mabeqeda ukuxoxisana base bethatha umhlanga sebeyobeka esibayeni lapha esigodlweni kwakhangela amankengane Mukela ngoma FM YouTube channel wena wesilo njengamanje izintambo zethu sithatha sizisa bukhoma ngaphakathi etendeni la khona ingonyama yesizwe samaZulu inkosi uMesizulukazi lethini izokwethula khona inkulumo yayo sukula namhlanje ukukhuluma nomama besivivane ithokozele odlukulu balapha ekhaya bakhona baze babili ababegana ubaba
omama balapha ekhaya bakhona nobaba kanjalo sizawubambisana ngifisa ukuba nijabule nonke umuzi wesizwe lo nizizwe nisekhaya nemukelekile ngalamazwi ngiyanemukela egameni lomndeni kaZulu nasegameni la onke amakhosi abanikazi balomuzi ukuba nijabule nizizwe nisekhaya sonke ngoba silapha sizihlobo ngalokho ngithi sizwe sikaMageba jabulani nizizwe nisekhaya nize nifinye ngendololwane mntwana kaMinya ngithokoze kakhulu Mageba ifavuka nawe ngithokoze kakhulu induna zamabutho uNjomane ngithokoze kakhulu mntwana kaMinya ukuthi konke kusohlelweni angicabanga ukuthi kukhona ozizwa mhlawumbe ehamba eceleni sonke ngoba silapha emva kwalamagama namazwi engwadlulisa kunini ukuthi ngiyanemukela egameni lomndeni nasegameni lesizwe ngiyathokoza kakhulu nina besilo inkosi inibusise amen. Mbona Nongoma FM YouTube channel njengoba ke siqhubeka nayo inyanga yabantu besifazane uAugust kanti ke futhi namhlanje sikuona umkhosi wesivivane okusho ukuthi ngempela ingibokode inamandla kanti ke la siumsakazi Nongoma FM sithi Nongoma FM Kaz ingibokode inamandla. Bongakhulu uhlezi unathi uqaphile kuzona zonke inkundla zethu zokuxhumana kanti sikhumbula kuNongoma FM 8.3 ku YouTube sikhona lapha na ke ku Facebook sikhona kuNongoma FM 8.3 kanti ke lapha ku TikTok Nongoma FM 1 ukwazi ukuthi kuthole zonke inkulumo zakho nazo zonke inhlelo zomsakazo iNongoma FM Nongoma FM Kaz.